Measure for measure, mind is a measuring tool. Konke kusebenzelana kube ngokuhle kwabamethembayo. Namhlanje ukuthi angikhulume. Namhlanje ukuthi angikutshela ukuthi umqondo wakho iwona uthatha isayidi. Kodwa kwi-universe yonke into yinye, one. Kulento eyodwa umqondo wakho ngemithetho ye-universe uchema nokuthile bese umbuzo engiyibuza wona ukuthi lokho ochema nakho, does it empowers you? Does it empower you rather, or it's just make you hopeless and hopeless ngalesi sikhathi? Kubingelelo changes Akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Kwi-spiritual domain, kwi-spirituality asikho isahlukaniso. Kwi-spirituality ayikho measure, there's no measure. Kodwa if you come down la kwa physical, there's a measure. This is the Maya that we are living in. What is the Maya? The illusion. What creates the illusion? The mind. What is the mind? The measuring tool. I need to ask what there is only infinite now. There's only one now, infinitely. Then your mind compartmentalizes that. That infinite now is being compartmentalized by your mind. Kuma segments la wabiza ukuthini wena isikhathi. Anasipheli nje. Asipheli ngoba si infinite vele. Yabona? Imeasure ke leyo. Umeasure ngani ukuthi bekuyizolo, izolo namhlanje. Umeasure ngengqondo konke lokho. Kahle ayikho leyo nto, concept. Angithi surely lokho siyakwazi. Khona la ngibheke khona nalento engikhulumayo. Ngibheke kuwena. If the mind is the measuring tool, kusho ukuthi umqondo wakho